ukuthi ngifisa sibuyelane. Sibuyelane? Ngifisa sibuyelane konke lokho bekwakwenzeka sengishintshile sengiyekile. So ngiyafisa ngibuyelane ngesizathu sokuthi indlela ebongiphethe ngayo nendlela izinto obuzenza ngayo bekungijabulisa kakhulu. Baba wengane ngakuphatha kahle. Yo. Ngakuphatha ngendlela engiphatha ngayo. Ngingasho nje athi angiphathi ngale ndlela engibona ungiphethe ngayo wena njengoba ngikwazile ukuthi ngibacele bangisize ngizozithoba Kodwa wena uyakwazi ukuphuma uhambe kuyena ukulale naye. Bese ubuya kumina. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lapho nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sivakashela namhlanje nakanjani intokazi ikhona noMlisa osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngendaba zabo zothando. Sibone ukuthi ke uzolibona uthando back noma cha. So ke asikasiza ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama lami nguZinhle ngokaDlamini. Ngisuka eMayville Ensimbini. Zinhle. So usibe likhulu. Yebo ngisakhona. So ke mayiqala i-relationship yakho nobhuti wabantu bekumuphi unyaka and nihlanganele endaweni kanjani? Unyaka siqale ngawuhlangana ngo-2023 sihlanganela eDrobheni workshop nje. Workshop. Yeah. Ngangijezwa woyoba umaskandi lapha. Phela mawuthi workshop na kanjani? Usukwazi ukuthi yabona lapha emastebhisweni usukwazi ukuyobuka umaskandi lapha. No, ngilapha nje epark angilona ibhinqa but then umaskandi wona ngiyakwazi. Yeah, lapha ngangisepark nje. La kunophawu khona le. Yes. Oh, okay. Mina mengiye workshop sengiyela maskandi because ngibhinqa mina ngithanda kakhulu maskandi. Ngiythanda maskandi. Ngiythanda shin kodwa Mina ekhanye ijene engizwa kahle ngaphandle kwamaskandi. Okay. So ke uhlala lepaki and then jikijiki. Khona lo Mlisa wahlangana naye. Weza mhlambe wena waya kuyena noma uyena weza kuwena. Mhlambe yaqala lapho i-conversation, naqala na exchange ama numbers, nakhuluma. Mhlambe nahlala nonke epaki noma iyahamba kanjani into? Wafika nje epaki ngihleli ngoba ngihleli ngedwa bengiphethe izinto engizidingayo since ngepaki. Okay. So wafika ngibingelele ngivume acela inamba. Sikhuluma ngahlala isikhathi esithi because wengena sesikhathi wathi sokhuluma if esefika endlini ekhaya kubo. Mayefika khona ke siqale ingxoxo ke efonini sikhulume until kuze kube into ethi yahlangana ke. Oh, okay. So ufika ngaleso sikhathi empilweni yakho ube khona omunye ubhuti obowuthandana naye noma wafika vele nje uwedwa usingle awuthandana namuntu nje? Ngithini wafika engekho ngaleso sikhathi but then sesinengane naye lo muntu loyo. Lo omuphi lo ofuna ukubuyelana naye noma No, lo ngifuna ukubuyelana naye lo osengekho lo wafica nginengane angisenayo umuntu but then lo muntu benginaye ungishiye nengane yabo. Oh, okay. Mhlambe ngabe wakwazi ukumchazela nje yonke into esashela ukuthi mina nginengane ke nginobaba womntwana engikhuluma naye whenever ngidinga izinto zengane so siyaxhumana sisakhuluma but angisekho kubudlelwano naye noma wavela wathula nje wabona ukuthi hayi uzoyibonela ekuhambeni nesikhathi uzozibonela nje ukuthi ngiphila empilweni mina. Ngithini okay. Azange ngize ngithule ngamtshela ukuthi ngisesimene esinganjani ngibekade nginomuntu kanje so nginanengane. Yabo ngoba naye lo muntu ubaba engane so besinalokho ngingazwisisani kahle. Nothi ukuthi besifonelana njalo uma bengidinga into zengane. Yabo bengikhona ukuzenzela into zengane into ezidinga ukwenzeka leso sikhathi. Oh, ubusebenza ngaso sikhathi? Yeah, bengikwazi ukusebenza. Yeah, ngisasebenza. So ke mhlambe beniphethene kanjani nje ubudlelwano nje benu la buqala khona ubu right ngaye noma mhlambe zithe izisuka nje wabuqala ukhalaza ukuthi yes ngiyamthanda phela ngoba phela kuyathandwa emhlabeni kodwa yabo lesisimo ayisona mina ngingamshintsha phela ngoba phela umuntu uziyazama usimshintshe kodwa nje angikho right noma bu happy ujabulile ungacomplain ngalutho. Usho lo ufuna ukubuyelana naye bengi happy nje ngingena lutho. Okay, awukazi ukhalaza ngalutho. Ngifica futhi uthanda lo munye umuntu.
Ngimfica ngithanda umuntu. Mhlawumbe ube nengane naye noma uwena kuphela bonengane? Bekumina kuphela bonengane bengenayo ingane yena. Okay. So-ke niqhathwe yini-ke noMlisa Mumbe lo ufuna ukubuyelana naye? Naqhathwa yini? Kwenzakalani phakathi kwenu bawuthu? Ukuthi okay ubaba engane useyangincenga ngaleyo ndlela nami ngavuma ukubuyelana naye. So mengabe ngibuyela kuyena-ke lo ngimvashela wangitshela ukuthi hayi angikho right because uyangizwa ukuthi kusho ukuthi ngiyabuye ngihlangana nomuntu wesilisa yakho. Khona la uvakasha khona. Hey. Hayi. So oqala kuthela nto wathini? Waphika. Uthi hayibo angaze ngivashe ndawo mina. Noma uvele nje washo ukuthi okay vele bekade ngivakashile. Ngaphika phela. Waphika ne? Nagejana endlini. Yeah. Nangakhulumisana. Wazi ukuba nje siyahlukana njalo ngizofisa ukukhuluma naye njengamanje. Le nto ayihlonisile. So yini lento ofuna ukuthi uyibuyanelele? Ngifuna ukubuza mina ukuthi isithini isizathu sokuthi ufuna ukubuyelana naye ekubeni nagejana ngenxa yomuntu wayengavesana ufocus kulowo muntu onagejana ngaye ngoba phela uyakade ezwile ukuthi wabuye ekuhambeni. Yini ungavela ukhethe loya noma yini ekwenza ukuthi ufinyelele la ukuthi ufuna ukubuyelana naye? Phela nomntama ngithi uyazi ukuthi since mhlawumbe la kulesimo ngisona so mina ngizobe ngibona ukuthi okay yazi ukuthi ngangi-right ngilapha kweleya ndawo into edathi ngibuyelane ngifuna ukubuyela kuyena ukuthi ngendlela engibuya ngayo ubenza kahle ka-right kangcono kakhulu yena be-right nje. Okay bu-happy. Yeah. Njengoba sineze inamba yakhe zama ukuxhumana naye zamthola ukhona but akazi ukuthi ubizwe uwena kwi-show and akazi ukuthi i-show ombizele kuyona yini igama layo ehamba kanjani. Akazi luzo nje aka-expectile nanokuthi uzokubona la. So ngicela uvele ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi nikhulumisane naye ubuso nobuso esela eduze ungamfoneli ungenzi lutho. So ngicela uvele ngimlande kona ngizokwazi ukuthi nikhulumisane kahle ngumuntu umbona la eduze. Alright singajabula kakhulu. Ngiyacela ukuthi bhuti uvele usilandele. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Sake i-guest yethu ivumile ukuthi sijoyine and ngiyathemba nkosiyami ukuthi isicelo esiza naso kungenzeka azivume ukuthi ke anginaso isiqiniseko but asike sibuke ukuthi izinto nje zizohamba kanjani. So ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Thembela kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela kube nesibongo negama lendawo la usokhona. Ukumbi. Konje ubona ukumbi? Somkhanda. Okay. Yemazi engihlala naye? Yebo ngiyamazi. Mazela kuphi? Mazela workshop. Workshop. Ngoqala umbona khona eGugudla Mini Park. Okay. Uyena namhlanje ngilanda umuntu wrong. No, uyena sisi. Uyena ne? Yebo uyena. Imana ke yini yenza ukuthi ungangiphikisi mengithi mina umlisa? Because I can see ukuthi no again umlisa. Okay, ukuthi ngendlela yethu mina umlisa ngoba Okay. Yeah. Okay. Nomuntu bengithanda naye so umlisa kumina. Okay. So akazi okay fine. Angeke sixabane if ukuthi mina ngithi umlisa. Angeke azangithathe kambi. Hayi ngeke. Oh, okay. So ke udadewethu ngala ubhalile kuhlelo elithi iLove Back. Uyafisa unesifiso sokuthi akhulumisane nawe
ekubhekile nje ngaphandle kokuthi aza kufonele, ngaphandle kokuthi aza ku-DM, ngaphandle kokuthi aza ku-WhatsApp. Ufuna ukuthi akhulumisane nawe ehleli nawe kanje ekubuka ezothola zonke iy'mpendulo ay'fisayo. So ngiyacela ukuthi umnikeze ithuba, umlalele ukuthi yini le akubizele yona la ekhaya namhlanje. Ngiyakucela. Ngineze ithuba. Yes. Lokuthi umlalele nje ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela sikhulumisane naye. Kanjani Snow? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Into edala ukuthi ngibhalele ka-Black Life. Ngibhalele ngoba ngifuna bangisize. Ngizocela usize ngibone ukuthi bakwazi ukuthi bangihlanganise ngikhulume nawe. Ngento okuyazi besihlanganisa ukuthi ngifisa sibuyelane. Sibuyelane? Ngifisa sibuyelane konke lokho kwakwenzeka sengishintshile sengiyekile. So ngiyafisa ngibuyelane ngesizathu sokuthi indlela ebongiphethe ngayo nendlela izinto obuzenza ngayo bekungijabulisa kakhulu. Baba wengane ngakuphatha. Yo. Ngakuphatha ngendlela engiphatha ngayo. Ngingasho nje ukuthi angiphathi ngale ndlela engibona ungiphethe ngayo wena njengoba ngikwazile ukuthi ngibacele bangisize ngizozithoba Kodwa wena uyakwazi ngenxa. ukuphuma uhambe kuyena ukulale naye. Bese ubuya kumina. Leyo nto ebengifisa bangisize ngayo sikhulume ngayo ukuthi ukusuka manje kuya phambili singenza kanjani ngoba ngiyafisa ukuthi silungise izinto sibe right mina nawe. Ngibona into ezoya phambili. Oh serious? Snow. Ngiyiboni. Lokho kusho uyakumina. Yeah. Awumkhumbuli? Awusamthandi? Sonke siyawenza amaphutha. Ayikho ingelosi ephila la emhlabeni. So sonke sinamaphutha ethu. Nami ngiyi-president yale show nginamaphutha amathi mina. Akekho umuntu omsulwa la emhlabeni ngaphandle kwengane encane esanda kuzalwa. But uma sesikhulile sibangaka sonke sisuke sinamaphutha ethu, sonke siyaduka endleleni. But umuntu uma esebonisile ukuthi okay ngiyazibona bengi-wrong laphaya nalapha ngicela uxolo. Ngiyacela sizameni ukulungisa. Ngiyacela ukuthi ungamkele ekulungiseni kwami. Ngiyacela ukuthi ube nami, ngicela isikhathi sakho. Ngeke ngisaphinde ngiyona inhliziyo yakho ngalokhu nalokhu nalokhu. So njengoba ebhalelile kwishow akakuphoqi vele ukuthi nibuyelane, akakuforce, akakukhombi futhi, but isicelo esisuka enhlizweni yakho ukuthi okay ulibonile iphutha lakhe manje uyacela ukuthi nibuyela isicelo. And njengoba ecela nje I'm sure usenayo indlela yokulungisa lokhu okwaniqhatha kudala ngoba I'm sure akasafuni ukuthi niphinde nibuyele emuva. So usezolungisa lapho nalapho. Lento eyanixaba nje ekuqaleni kube ukuthi ayiphindi ibuye, ayiphindi inixabanise. So uzocela nje uxolo phela hayi into eziningi. Akafuni imiliyoni, akafuni 100,000, ufuna uxolo nje kuphela. Nakhona mengikhuluma kanje angikuphoqi ukuthi uxole. Mekuthi akuvumi kona. Ngeke sikwazi ukuthi sikuphoqe. But uyacela nje phela. Ufila kanjani? Ngeke kusenzeka. Ngeke kusenzeka. Nje nawakwazi ukuthi ephume ebaba wengane mina ngisho siwahlukana naye. Okay. Uzizwa njani? Ngizizwa ngiphoxeke kakhulu. Expectile but usho kanje njengamanje. Wona bengilindele ukuthi angasho kanjalo, bengilindele kokuthula. Ukuthi angakusho nalokho ukuthi angakusho. Kodwa wona ngiphoxekile noma bengazi ukuthi mhlawumbe angakusho nalokho ngiphoxekile kakhulu. Awusamthanda? Ngisamthanda. Awumkhumbuli? Ayimkhumbuli. Wena uyilo nhlobo yomuntu ethi umuntu mewawangona once. Ngihleze ngifile ngazo usazophinda futhi. So angixolike. Uyilo nhlobo yomuntu. Ngisho kanjalo. Okay. Ngiyakuzwa. Mhlambe noma ngibakuthiwa akukhona kinamuhla.
mhlambe ngelinye ilanga nje mefisa nje ukuthi akhulumele nawe mhlawumbe niphume nihambe noshawa umoya ni thola iphuzo ungavuma kodwa Ngavuma. imali usunomunye umuntu omusha uthanda naye Angikabi naye. Kodwa ngiyabona ukuthi mangiqhubeka naye uzenze uqhubeka enze lento le akayenzayo. awusamthembi Angisamthembi. okay ngiyakuzwa kunzima asikwazi ukuthi singamforce mekukuthi inhliziyo yakhe imtshela lokho akusho right now then it's fine asikwazi ukuthi singamkhomba sithi uzoshintsha wena uzocabanga kanje no asikwazi but awucabanga ukuthi mhlambe kufanele umnikeze isikhathi ahamba uphefumula nje ashawa umoya abe right mhlambe ngelinye ilanga mhlawumbe ubona ukuthi nje usemudeni grand then ke masuyamcela lezi sikhathi nalokho futhi ngingakuvumela akakaxoli akakabi mase ukuthi uyabona ukuthi uright ngalesi sikhathi ngiyakucela umlisa cha because ayinto angayithandi le ungasaphinde kwenzeke ngoba wena uthanda yena ngisho and yena uthanda umuntu amchazayo ukuthi umthanda ekanjani cela ufocus lapho uma ukuthi usafuna ukubuyelana naye nibe right ngicela ufocus lapho kodwa kwamanje ngicela unikeze isikhathi unikeze space abe right nawe njengezinye ingane then kosi ngelinye ilanga mhlawumbe ubona ukuthi right then ke angisho umblockanga WhatsApp Angiblockanga. ukhona ku Facebook TikTok tonton uyawabona ama video yakho Uyabona. yeah so unayo access yokuthi ufinyelele kuyena umthumele message kuyikona ukuthi okothanda njengamanje akakapholi so ngicela umnikeze isikhathi abe right ngiyangizwa ne ngiyabonga kakhulu usungineze isikhathi sakho ngiyabonga nanokuthi ufike noma bongazi ukuthi ubizelweni but ngiyabonga kakhulu ukuthi sihloniphe nje silalele ukuthi sifisa ukuthini kuwena ngiyabonga mbuke lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuphethe kanjani kahle kahle akakabi right kahle usino akakapholi because khona into angayifuni ne kwi relationship eyenzeka ekade nomuntu wakhe kodwa manje umuntu wakhe ngendlela azimisele ngayo ngobuyelana naye uthi ayikho into emphoqayo ukuthi enze lento usino angayifuni kahle kahle ubeseshintshile kuyikona ukuthi usino akakakholwa ukuthi useshintshile yena but uzimisele nangelinye ilanga noma kuthiwa khona namhlanje noma kuthiwa khona ikusasa kodwa ngelinye ilanga kuyofinyelela endlebeni zasino ukuthi usayimisele lento yakade ayisho ka Black Lives TV kusasa yiyo akashintsha naye sazoshintsha because usuyabona ukuthi usanayo uthando lakhe so manje siphethe ngokuthi asiwinanga vele ucu akakamlingani kahle kahle hle usino kodwa kuyathembisa kona ukuthi indlela mayiqonda zibe clean zibe right na kanjani basazoba i-couple happy right ethandanayo ekhumbulanayo esazoya phambili futhi ukusuka manje kuya phambili ngaso sikhathi abozama ngayo ukuthi basolve ngazo indaba zabo so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe like ushare ngithanda kakhulu bye